Hayi impela ngiyasho noma ngabe usebenzaphi ilapho nalapho kusetshenzwa khona kukhona ingagara yakhona, kukhona inkakha ewamelayo amalungelo ayo ima ezwini layo isho lento leyo ngeke yenzeke. Asho nje athi ngeke yenzeke ngisho kungitishera kuyaziwa kuleso sikolo botishera baleso sikolo bayazi ukuthi uma uprincipal azokhuluma kukhona lengagara lenkaka yothisha ezothi siyakuzwa principal uthi size sizofundisa abantwana baka matric njengoba izikolo zivalwa noma ngama Saturday, kodwa ithini department sizobhadalwa na? Athi uprincipal hayi silungiselela labantwana for i-trial exam nema-final exam abo khona nathi isikolo sethu sizoperforma kahle kuma-final exam nathi siphume emaphepheni sithole nje i-high pass rate. Kuthiwe ivele imingagari inkakha kibo bonke botishera bathulile abanye abafuni kuzofundisa kuvalwa iy'kolo nangama-Saturday, kodwa bekhona nje lo yi-one lenkakha ithi cha i-department ayisi-offere i-transport nemali yama-toiletries ukuthi size esikolweni sibe nomdlandla sibe nemali yepetrol. Thina sibhajethele ukuya Monday to Friday, sibhajethele emaholide ukuthi sizophuma nemindeni yethu. Abathi uprincipal hawu ngiyanicela mani nayo i-department ikhale ngebudget ukuthi inikwe imali kancane ithi ngagara cha mina ningangibali. Mina ngisho ukuthi noma ungayaphi kukhona even i-company yama-security iba nale ngagara eyi-one le ithi supervisor hayi ngicela ulinde usimelane uthi itex akayitholi ukuze emsebenzini mani uzoba late nga 1 hour 30 minutes. Athi hayi soyombambela wena isho ibamba isikhwama sayo sesikhaftini iphuma ihamba ingagara. Ithi angeke mina ngilinde usimelane abe late nga 1 hour 30 minutes nami nginabantwana nginomfazi ongilindile ekhaya avela hambe. Ingagara ke leyo ima kuma condition employment ilwela ama rights ayo. Mina ngithi noma ungayapi ema-ofisini kuthi hayi uyibanibani uthi akazizwa kahle emsebenzini uvuke nje yaphethwe ikhanda ngicela wenze na umsebenzi wakhe. Athi awabeka amafayili phambi kwakhe ithi ngagara askis nami nginowami umsebenzi. Uma sengenza umsebenzi wazodwa ngenza nowami ngizobhadalelwa na ukuthi sengenza umsebenzi wabantu ababili. Hayi ithi manager no man uthi uphethwe ikhanda and lezi zinto bekumele azenze namuhla ziju kusasa i-national office ne-province kuzolwa nami ngisacela usala umsiza nje uzodwa. Ithi ngagara cha mina ngibhadalelwa na umsebenzi enguzele namuhla nami ngibehind. Kuyafuneka bafowethu noma usebenza uwamele amalungelo akho wamele amalungelo akho njengomsebenzi ube ngile ngagara eyi-one. Hayi kuthi njalo wena uyalwelwa kukhona olwela amalungelo akho uyakukhulumela njalo wena uyasebenza usebenze over sekuza umuntu after azothi wena wayi wahlala till late usebenza ngamgcibelo kusongikhathi ukhala hayi angisho umphathi usicelile bengizokwala ngithini umphathi angicela. Hayi uyawazi malungelo akho phakama nawe iba inkakha. Hayi ukuthi solo kwabukwa umuntu oyedwa emsebenzini ukuthi nguye lona ozosilwela makangekho vela selifini senziswa into esingafuna ukuyenza sizosale siyenza sesikhala sekuphela meeting. Hey kube kunoyibanibani ukube sosilwele. Mina senginothisile kuyo yonke indawo la ngeke ngasebenza khona kuba khona ingagara inkakha eyi-one iyema ezwini layo iyema kumalungelo ayo ithi lokhu ngeke ngikwenze. Hayi bathi bayithreatenisha ngama-promotion ukuthi hayi kuzoba nama-post management position manje uma ningasebenza more hours uma ningasacrifice ama-leave uma ningenza ngama-Saturdays pusheni lapho-ke ngizokhona ukuthi ngikurecommende for i-management position. Ithi ngagara hlalani naleyo recommendation yenu ye-management position angeke ngife ngale salary engiyitholayo. Isho ihlala kumalungelo ayo iphume ihambe iyale vele kwenza umsebenzi ongeziwe kulobhadalelwa yona.